Hayi ngeke ungibone mina. Uyidlalela nje imoto nami. Futhi nabonakala wena. Yeah, njalo. Mina ngaba namakhetha amadala, ngaba nobaba, ngaba nokhokho, omkhulu bami, nawo wonke isizwe sakaShembe singasekho sihamba nami. Osamakhosi. Singasakhiswe into eyifile. Likhulu lelo gama. Mina ngangena lapha ngiyolanda umzimba kababa endlini phezulu esitezi. U-MD Shembe. Hey. Kepha ngithe sengehla lapha kakhulu sengunyazi lezi. Ya. Amen. Ay. Nkosi. Ngiyawubona umhlaka-3 kodwa ngalesikhathi ngihola umzimba kababa konke kwababa kwami sekunamathele kumina. Baba. Amen. Phelele. Ngase ngiqala ngalelo langa-ke ngayeka kuwomduduzi ngase ngibizwa ngobaba. Ubaba wenu lonke nje walila. Amen. Siyavuma Nkosi. Amen. Baba. Noma ngabe kubuhlungu noma kunjani. Ubaba Nkosi. UShembe enye into webandla mhlawumbe nazi. Ukube amanxeba ayabonakala kuShembe, ngabe uShembe ayikho indawo engenalo inxeba. Hey, hey. Ngoba uShembe ulinyazwa njalo. Amaphepha alimaza uShembe, izinto zakhe limaza uShembe. Sekuyinina-ke manje. Kufanele nina ngabe niyangithanda ningibhandishe lawo manxeba. Ngoba nami ngiyangithanda kodwa nina nizama ukungihlamuka manje. Ngicela ke niwalandele amakhosi. Uthi kushawona nabesila. Ba. Niwaphathe kahle nje bantu baphatha kahle inkosi ingibusise.